Manje phela inyanga le unika yona ya April iyona ozoteta ngayo. Manje phela sekumele ukuthi sicabange indaba yokuthi sikwenzele umcimbi webaby shower yabona. Ukuthi phela siyenze kanjani nanokuthi singayenza kanjani ukuthi ibe yinhle. Ake sihlale phansi sicabange soyenza kanjani. Yebo. Ma. Kodwa uMonica singambiza yini uma? Ayibo. Sobe simbize loyo. Lana udaba lumayelana nomsebenzi lona. Ibaby shower. Shonini ke phela. Phela ke nomcimbi wethu nje wemangala. Nibonile phela ukuthi uhambe kahle. Ma kodwa into ithi Ewe babhadi, unimali nolila njani abalana? Awukwakuhle usulana. Ngena. Awubakithi inkosi yami. Ngena bo. Woza. uApril, uJanuary. Hayi mina ngiyaphila. Akube njalo. Hayibo. Wena ira, usuka Nyamalala uphumaphi? Bengu festival eGun Party lapha eSingapore. Bekuhambo oluncane. Uyajabula hlezi uye lapha esheya nje nawe nankunzi. Kulokho ke, yabo lapha eSingapore, lonke ngenithawulela izipho. Ha. Uthi wonke lama gift lesipho ezethu ngempela? Awu manje ke mina akona eningiphathele kona, he? Usufikile nirinjani? Yebo ma. Kwakuhle. Siyabingelela. Yebo, hlala busisekile. Monica. Nani nganiphathela izipho ngesikhathi ngibuya nje eSingapore. Kodwa ngase ngithola indaba ezinhle, ngacabanga ukuthi njena kungani ukuthi kumele nginithengele izipho. Vinkrand? Yebo. Sakhalalisela. Indaba. Kwenze njani? Ungibiza zanti nje wena ngokuphusuma ngabe konke kuhamba kahle? Empeleni wena Antiza ngibe nokudideka nje izolo. Mayelana nani? Uyakhumbula angithi izolo ngesikhathi ungibuza ukuthi ngibeletha nini? Mina ke ngathi uJanuary. Yebo phela empeleni nami bengicabanga ngakho. Iqiniso nje ukuthi mengade ngikhuluma nogogo ekseni. Ayike uyamazi ubelokhu nje egcizelela ukuthi kumele senze ibaby shower ngoJanuary. Manje ngenza iphutha ke ngilokhu ngicabanga ngaleyo nto ngase ngathi kuwena ngideda ngoJanuary. Antiza ngiyazi khona ukuthi akwenza umqondo lento engiyenzile. Ngiyaxolisa. Okay. Ingabe kunjalo? Ukuthi nje angifuni kube khona ukudideka anti lokho nje. Ingakho ke futhi anti bengilokhu ngikubheka nje ekseni lokho ngicinga ilokho ebengifuna ukusho. Angifuni nje kube nokudideka. Ingakho ngizocacisa anti. Monica kulungile. Sengizwile. Antiza. Angithi wena ubukhuluma ngebaby shower njengogogo. Ingakho ke phela mina ngivele ngaphambanisa nje ngathi uJanuary. Monica, kulungile ngempela. Wonke umuntu usilindile zanti. Asambeni. Angithi awusangabazi lutho. Ngisho ukuthi ngizobeletha ngoApril, kodwa ibaby shower singayenza nangoJanuary. Monica, ngikuzwile sisi. Kwenze njani? Indaba nobabili nize la. Ayi lutho. Bese ikhulumela nje noAnkitha ukuthi yazi kade ngikubiza ezansi. Woza lana ngicela. Yebo, mina ngiyabuya. empeleni ngiyeza. Bonke basilindile ezansi.
ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isisonke dear signature 169.